Asthma iphika, umuthi wephika kumntwana noma kumuntu omdala. Ingabe usukhathele imithi esebenzisayo engazweli? Thola nansi iasthma iphika ikwazi ukulapha ubuyele empilweni yakho ejwayelekile. Ungawuthola ngo-1000 rand kuphela. Gishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Asthma iphika, buyela empilweni yakho ejwayelekile ngeasthma iphika. Ningizimu Afrika, nina bakaphunga nomageba, nina babheja nephuma esiqewini, nina bakamdloko mbane, siyanibingelela sanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Njengenjwayelo ke mbukelo wami sihleli naye Babu Dokotela Babu Wesizwe uBabu ojabulile. Babu Dokotela, ake sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Babu Dokotela siyathobeka, Babu Wesizwe Babu ojabulile. Namhlanje sithi asinibingelele ngoba sise Nedbank House building sise 19th floor. Isuit esiyo 1904 to 1905 studio sise dark room studio number 1 siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, soke sibheke itopic yethu namhlanje la. Sizoke sibuze la ukuthi wenzani emjondolo. Babu Dokotela, ake sibheke la. Kunenyanga ekuthiwa usinama, ngabe ubani le nyanga le? Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu ojabulile. Asithobeke. Uma sikhuluma ngezinyanga, we profile inyanga according to their efficacy. Asifuni ukukhuluma ngenyanga yomquba. Kunenyanga ezidlula ukuthola umsebenzi za resort ekuthena ziphatha umuthi. Yabo? Uma sikhuluma ngosinama, sikhuluma ngenyanga yasebhizana. Inyanga ephatha umuthi ikakhulukazi kubantu bebefuna izinto zomkhathi, izinto ezisheshayo. Kunabantu asuke befuna ungena kwi-secret society Lucifer Karima abafuna amaringi secret society lawo bantu baya kusinama. Reason why simenshina usinama because umuntu osuke efuna initiate kuleyonto ngeke ngithi mina ufuna uLucifer Karima ngithambe ekubhungelisha because benza into ezahlukene. Kunabantu asebefuna umuthi wokukhipha umuntu ejele. Lawo bantu basuke bezoya kusinama. Abantu athi Babu Dokotela ngifuna into eyisithwalo but esingenalo igazi or ngifuna isithwalo senyonka. Abantu asuke bezoya usinama but umuze kuBabu Dokotela uzothatha isithwalo senyoka. I rather prefer ukuthi umuntu engazi ukuthi uzokunika lento wena uyifunayo. Uyena usinama uzofika kunike. Uzobuza uBabu Dokotela yena usinama ukuphi? Uhlala kuphi uma kuthiwa nje ngiyafuna ukuya kuyena. Asethi mhlawumbe uya driver usuka la eThekwini ufuna udrive straight uzuthole i-off ramp ethi Stenga and then uthatha lo off ramp ebheke Stenga. Uma ufika kulo off ramp ebheke Stenga uzoyisha straight for 5 kilometers. Thereafter uzofika emarobotini. Kulo marobot uthatha u-left ngoba uma uthatha u-right uzoba uya kwelinye ilokishi but wena into esiyifunayo sifuna uthathe u-left. Uma uthatha u-left uzoyisha straight uzofika kuma-humps. I-exit yokuqala izoba ngaka left wakho uyayidlula. I-exit yesibili kulo ma-humps izoba ngaka left wakho uyangena ke kulo exit. Uzobe usuyisha straight uzofika endaweni eyi-ring. Kulo ring leyo umshini kashukela lo kuthiwa igledo lo mshini ashukela and then uthatha futhi u-left ugudleke le famous eshukela. Once yaqala phela ifamous eshukela uphinde uthatha u-right uyishaya straight uyofika endaweni ekuthiwa kunojantshi wesitimela ke ujomba lo jantshi wesitimela uphinde uyipush imoto another 500 meters uzofika indawo ekuthiwa isemini market. Emini market uzothola umgaqo okunika either option ukuthi uya ka right noma uya ka left. Uma udlule nje emini market uthatha lo mgaqo waka right uyiphusha one way. Uma usuyiphushile imoto yakho usuyaqala ke lapho uvula navigate yakho ubheka uPeacock Street number 9 Peacock Street. Lo nyanga ke uyithola lapho abantu asuke befuna izimpondo zomsebenzi, abantu abafuna ukushaya abantu. Uma ufuna ukushaya umuntu ashayeke kahle hambe kusinama uzokushayela yena. Uzokushayela yena kwangempela. Uma ufuna izulu hambe kusinama uzokushayela yena. Ngisho ukuthi le nyanga lesi siz greater ngokwazi and sizoloku sikufundisa futhi ngalezi nyanga sizophinde futhi sikunikeze futhi inyanga ekuthiwa ukhwalo. Mesikhuluma ngokhwalo suke sikhuluma ngobani. Ake sibheke futhi lenyanga usinama ukuthi lento okulapha uyenze ngoba engasebenzi imisebenzi engawutholi. Uyenze ngoba mhlambe ebona isikole siyamhlula. The answer is no.
inyanga ethe kwi-inception yakhe kuyo yonke into ayenzayo akaze ahlangane nokuthi uyosebenza uyofuna umsebenzi uye esikoleni samhlula isikole waxabana nothisha wancama ukuthi agaxe ibhayi inyanga esuke sazi ukuthi ngoba le inyanga lezi normally we prefer ukuthi siye esigodlweni sakhe sibone ukuthi does it look like inyanga lento ayenzayo ikhona into ewunyanga lapha mesikhuluma ngosinama ke sikhuluma ke ngomuntu ke osuke sazi ukuthi unaso isigodlo siyaphila siyabonga sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Angeke Babu Dokotela kufihle ukuthi amaphoyisa asebenza umsebenzi oyingozi. Amaphoyisa wathola Babu Dokotela uma likhumbula ngasenhle selinenqwaba yeinhlamvu esezangena emzimbeni lilimele kodwa mawuthi ubheka ibank balance yakhona umuntu aka afford ngisho ukuthenga imoto le at least. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho lapha? Asibonga kakhulu sikhuluma nabantu abasebenza ngaphansi kwe-depression. Abantu abasenza ngaphansi kwencindezi iphoyisa lenza umsebenzi wesiphoyisa effectively all out lijakhe isuspect lilimale kufuneka le suspect ku investigatewe igcine le suspect itholakele at the end of the day istage simdedele lo muntu because ukusebenza kwenkantolo nokusenza amaphoyisa akufani and then umuntu adubulane namaphoyisa on scene edubulana amaphoyisa abe wasted amaqonda ukuthi afe ngesizulu abe wasted agcine lo suspect igcine ibanjiwe ifike enkantolo imdedele because it regarded as a suspect innocent till proven guilty by the court of law and then la muntu obulale icolleague yakho lo muntu obulale injo obusebenza ngayo and inkantolo isathi uyisuspect izomdedela and uyazibuza ukuthi phoyisa usuzulimala kangaka yini enyo nayo ke etshengisa ukuthi uyasebenza effective yini onayo yini oyiphethe njengamanje can you afford to buy a car ngoba ufuna ube nama merits ukuthi hey wena ubopha ngempela hey wena wenza ukuthi ngifuna ukuthi sazi ukuthi amaphoyisa they have to work and live across stress abayabhekene nazo ukuthi konke akwenzile lo muntu usedediliwe futhi sebephuza naye futhi ejointini yena lo suspect kodwa ngifuna ukuthi basebenze ekusebenza kwani badlule lapho ngoba ayibona lento ukuthi at the end of the day they'll be wasted bashiye ngani zabo ngoba kuyacaca ukuthi kwa dog unit alikho ikhehla flying squad alikho ikhehla task force agukhi ugugiswa ibullet bonke labantu engasho bagugiswa amabullet and then ngifuna wazi ukuthi unokuthi ugugiswa ibullet gugiswa ibusiness ozobu uyenza start thinking outside of your uniform cabanga uphume ku uniform uthi ya lento esho Babu Dokotela ngempela njengoba mina ngi flying squad alikho ikhehla ku flying squad akugwa lana gugiswa inhlamvu kuphela and same umuntu ogugisa inhlamvu abizwa ngesuspect aphinda enyangeni siphinde simnike ukuthi aphume ngifuna ukuthi asiza amaphoyisa akakabe ne psychology ay reverse ukuthi ngempela nje wasiphusha kanjena ithini into ekugcineni ingane zethu zozibona nezigulu kunephoyisa engeke liyibone ingane yalishada iyobonwa abanye but le phoyisa sele usebenzile almost 18 years meaning that umuntu usengathatha imali yakhe oqala enye into ngoba le yesiphoyisa akuyona indlela yokuphila awukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi una 35 years uyasebenza uphethe police station kodwa uxa kwaba ama-appellate ayikho into etshengisa ukuthi usufinyelele la okutshengisa ukuthi hayi ngempela uhappy about this phoyisa what don't you start something that is different start something different because the money also generate also khona kuma coffers zakho you can now buy a franchise you can start something new ungaqala manje uvule i-boutique shop order direct ku manufacturer eChina ama fake engubo zakhona uzowadayisa labantu bayathanda ama fake even ungabutha la komadonusi uzodayisa lesitolo sakho ukuchitha phansi it will be much safer and better you'll be able to see ingane zakho ishada kunephoyisa manje elina 3 years esiphoyiseni sekodwa sebeka abahlaba ngenhlamvu lelo phoyisa alizombona umzukulu walo nothi ingane ishada alizoba nje nomzukulu ngoba selibonile ukuthi lento iyenzeka lento esho Babu Dokotela iyenzeka and i-violence esamaphoyiseni ishiya iphoyisa li-ruin ukuthi should I continue with this why amaphoyisa i-inform abengayineke eminyango it because there's no happy life at the end of the day you are always a suspect if uyiphoyisa ayikho into yenza kahle kuthiwa kunalokho ukuthi wena ohlukumeza isigebengu bengafuzile umdulo esibhekile ufuza umjahu uzomfica lo muntu udubule kuphi esiphundu esebhekile esebaleka ngisho ukuthi ke asingasebenzi ngaphansi kwe depression njengoba ngisho ukuthi uyalimala
uvuka zonke insuku usindwa i-bulletproof. Abantu ama-civilian awayazi i-bulletproof isinda kanjani. Ayikho i-bulletproof esinda njengeyephoyisa. It's not less than 1 kg. It's not less than 2 kg. Angifuni usho isindo sakho singanani. Iyasinda i-bulletproof. Iphoyisa kufanele igqoke zonke insuku. Kumele upatrol elokishini kufanele hlezi lifake i-bulletproof. One day lingayifanga New German masihlaba ngenhlamvu kwi-robbery. Kuthiwa nje besade uyikhumula nje uyaqala ukuphuma epolice station ngayifanga sanomnembe ngenhlamvu. Kisho ukuthi amaphoyisa awakacabange differently. Awayeka ama-promotion ama-ranks lawa i-investment ayisiza yisebenzele asibhenki yona. Think about ukuthi uzobona yini ingane zakho yishada. Uzombona yini umzukulu wakho umhambise ecrash. Uyazi uhambisa umzukulu wakho ecrash isize into enkulu kanjani. Ukuhambisa nje umzukulu it is whereby ubona ukuthi uNkulunkulu ukugcine usukwazi ukuhambisa wayihambisa ngane yakhe esikoleni namhlanje uhambisa umzukulu ecrash. It shows something kuwena engeke yenzeke ephoyiseni. Ngithi mina amaphoyisa cabangani outside of a uniform. Nicabangele ifuture, nicabangele ngane zenu. Babu Dokotela babu sizojabulele siyathobeka. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la. Uma ngabe sithi your wife is a gemstone, sikhuluma ngani la? Abantu abaningi abazi ukuthi ama-gemstones sikhuluma ngani. Mesikhuluma ngama-gemstones sikhuluma ngama-precious stones. Ongaba ama-ruby, gold, diamond, all those stones that are precious. Lama stones esihlobisa ngawo, crystal stones, loma stones lawo. And then if you got something like that, you cannot just give it out to somebody else. Those stones are kept hidden. Your wife should be treated like that as well. Satisfy your wife as much as God afforded to. Ngoba not ukuthi singabanika abankosikazi imali sonke akuthi uNkulunkulu asinike lo level, but there are times whereby we have to go all out just ukutshengisa ukuthi we appreciate because unkosikazi wakho awumphiwa ukuthi wena uyakwazi ukushelana. Abantu abashelana abanama nkosikazi. Ukushela kusho ukuthi banonkosikazi. Ukushela kusho ukuthi nje ungayikhulumana nabantu convincing people ukuthi ba adopt i-doctrine yakho kuphela. But ukuba nonkosikazi is a gift yasethongeni. It's a gift from God. But uNkulunkulu umekuphinda akunika into perfect. Angikusho lokho. Izokuphatha kabi. Uma uyahamba uya ka Toyota uyothenga ikhumbi. Uthenga ikhumbi lapha ya Quantum isuke ingekho perfect in a sense that amasondo iyentsha ufuna washintsha ngoba suke emancane. Izinto ozinikwayo most of the time are not perfect but they are new. They're going to help you. Ngaso sonke isikhathi uthi wena ukwazi ukuthenga imoto entsha. Uthenga imoto entsha iphuma no plastic ozohlala phezulu kwayo esithini. Leyo plastic safuna ubasuse but the car is new. Akusho ukuthi kuthiwa hlala phezulu kuplastic. Umbhede umuthenga noma ubiza kanjani uphuma neplastic awukho perfect for sleeping wona kodwa afuna ususe ukhave wena. Ngisho ukuthi noma ngakho ungasho ukuthi Babu Dokotela umfazi odelela njena ngitsho ngaphiwa uNkulunkulu udodi lento umsebenzi uzoyidivorce futhi mina lena. Lalela lana, it's not about that. When God gives you something, it is always not perfect. We have to make it perfect. Once we start to understand, if ngikupha indawo yokwakha le ndawo engikwakha enginika yona yokwakha it's not perfect, usazofaka ugandaganda kuseneyinyoka kusenamasele. We have to level it to your standard. That is why angifuna abantu ba persecute i-issue ukuthi Babu Dokotela I'm thinking of going through a divorce now lo mfazi akayona into engifunayo. No, not because umqo wakho akathandwa uma wakho. Angiyena uma wakho ozokwenza unkosikazi abe perfect. Into ezokwenza ube perfect unkosikazi izokwenza wena ukuthi number 1 correct indlela zakho kuqala wena. Change your attitude towards ingane zakho zabafana or ingane zakho zamantombazana. Change your attitude and that alone it will change her attitude as well. Once wena wazonda ingane zakhe should be too far from you to reach. Your wife is a gemstone. Start to appreciate her. Babu Dokotela angiyithandi lento unkosikazi gemstone. A gemstone is not always perfect to sell. If kukumbiwa igolide liyaqhunyiswa mase liyophekwa at a certain degree ongeke usondele khona ungaqhokela ingubo zonke zakhona, meaning that your wife has to undergo all that so that she will be perfect to your standard only. Ngoba mina umkakho angimhaleli, angimfisi umkakho unkosikazi onenzipho engaka, angimhaleli unkosikazi ogcoba udaka emlomeni mina, angimhaleli nje. Ukusho ukuthi umkakho nalenzipho ezingawazi usungena enkomeni angimhaleli nje. Yabo, owakho perfect for wena, owami perfect for mina. We have to accept it. Ukuthi ke angafanisi wakho unkosikazi nowami, angijwayele nje kabi mina. Sesixatshiswa lonto nje angijwayele nje kabi mina.
nje kabi Babu Dokotela bayisebojabulelo ngidlela ikhekhe le hayi futhi ngani ngonkosikazi namakhosi Babu Dokotela hamba udla amakhekhe emsebenzini kanti makhe ngizodephuna anika uyena oyisola yini ukuthi benginekela Babu Dokotela sisela emakhekheni ake sibheke la Babu Dokotela Babu Dokotela ake ukhuluma iqiniso ke manje ngempundulo Babu Dokotela kuyathwaleka yini ibakethi singayikhuluma into esingayazi abantu baka YouTube usikhathele yibona abantu baka YouTube angikusho nje lokho nani abantu basempumalanga nikulindele lokho lento kade uyibona ngeyiyona uma usumbona you see a different character altogether abanye bafika labahlala bagqokisa kweinhlanje ewothi inanga umhlola lo muntu uhleze nje umuntu osafike la kumina egqokela umagwaza ugqoke nje into eqondile yabo uhlangana nothi ngathi umagwaza umuntu ufuna abe yilento ezombona eyiyona mina nje ngigqokela amabhabheri into ezibiza vese uzongifica ngile into engiyiyona ngigqokela overseas uzongifica ngile into engisho ukuthi we have to stop lying to people asenze nje lento le ayinalutho phakathi isigubha shooter nganifundisa le nto yabo akunalutho la phakathi but uma ngikunikeza lento le ngifaka umuthi la bese ngiwuconsisela kulento lenzoconsela kuyona lento engiconsela kuyona afuna ngikutshela iqiniso igazi lakho ngiconsela igazi lakho la ngiconsele la egazini lakho bese ngithatha lento le ngithatha iqhude lenkukhu ngilicabe ulimi bese ngithatha lo muthi lo onegazi lakho ngokucabela ulimi leqhude bese ngithi thatha iqhude ulibeke la ukhakhayini uma usuvuma ukuthi uyathwala uvume ukuthi ufuna lento ikucebise kodwa wena uma ungavumi mina ngeke ngikuvumele uma ukuthi uyayazi into yakho ithini imagine kade unama truck awu5 usele nama truck awu2 eyodwa ngoba ipakile kusebenza eyodwa ngoba lenye ishaye i-diesel pump electronic diesel pump ifuna imali 150,000 ubrand new wakhona nawo now if sikunika lento ufuna wazi ukuthi you are coming out from that kind of stress and poverty kunabantu namhlanje abahleli nama business account abo banama companies ahlale ekhwameni angena office athi umuntu Babu Dokotela mina ngavula icompany 5 years ago but ayikazi isebenze yilo umuntu ke lo ufuna simnike impundulo athwale ngayo avesana thatha into ayibeke ekhanda sithi angifuni isiloku simodelana siromensana lento ufuna uyibeke okhakhayini usho ukuthi uyayivuma lento ukuthi ikucebise if futhi ungayivumi ngeke ngikuvumele mina ngoba kunabantu abacabanga ukuthi impilo iyaromensana impilo ayincengane impilo ireal ayike indlela ongayicompromise ngayo impilo ifuna uthatha idecision kodwa wena wedwa ongeke uzoyisole ngayo futhi ngoba you are coming up because ipoverty into eyisilima ngayo ine tendency okudla zonke izinto obuthembele kuzona ayolalela ukuthi ngithini ngithi mina ipoverty isusa ngisho abangani bakho sekuyipoverty alalela kahle uyeke lento icabanga ipoverty iqhatha noma wakho nobaba wakho athi wena wawunemali wayidla no Babu Dokotela wena athi unemali la ekhaya ubungangena ngisho ungena umuntu iza ngeemoto ipoverty ihlonza nabazali bakho usale wedwa and you start afresh don't reach out to that level do not reach out to that level woza sikunikeze into because if usufika kumina uthi Babu Dokotela sengizame yonke into it because wena besithi mesekutshela ungalaleli labantu ophuma kubona manje sebehalela ngisho umkakho mina uyafika ukuthi umuntu mina Babu Dokotela ngaka kusibani namhlanje walala nami indoda yami oyithuma kude wangigqilaza esigodlweni mina Babu Dokotela ngaka kusibani wangifona usibani wangibhukhela ihotela elithize ngaya kuyena ebusuku wathi uzongifica khona ehotela ngithi ethi uzongisiza namhlanje ngihlupheka kakhulu angifuni ungitshele izoyitori ngifuna into ethi we are not friends and I'm not making a friend with a client I want you to uthwale lento ekhanda uma usuba ilempilo le ephilwa leminyango impilo ephilwa leminyango impilo ukuthi wena ube nemali ingazakho zijabule ngawo umkakho abe happy ngawo Babu Dokotela uthi thatha impundulo for the purpose of ukushintsha lesimo ubhekene naso believe you me you'll end up in jail ngoba uzocommit crime ezokubopha ekusaza ngo25 years about2 ube possible parole after 25 years kanti usumdala uthi ungayijela siyabonga sibonga Babu Dokotela ake siphinde sibheke la
Uma ngabe ukuthi nangu umfundisi Babu Dokotela unamagathi uthi sengikhathela amagathi manje Babu Dokotela ngifuna unginikeze umuthi ozokwazi ukungivikela ngihlukane nalento yamagathi ukhona yini umuthi onjalo? Okumbi ngoba sikhuluma ngamadoda kaNkuluNkulu abagcotshwa. Mhlambe wena awukazi uye esontweni. Noma ngabe liphi isonto ethi phiyawasha. Abafundisi esibathembile abanamalandeli abaningi indlela esimanga bagadwe ngebhamu zempi rifled baphathwa ama-R5 megadwe lo babafundisi. Abafundisi sebefike kwithendesi ukuthi even kushunyayelwa kunamadoda ami lapha eceleni. Umeya ngapha amlandela ngemuva. Umeya ngapha amlandela because abafundisi be under constant threat yesitha senkazimulo kaNkuluNkulu. Abamfuni ukubona umfundisi ekhuluma into ephilisa abantu ekhipha abantu enhlophekweni. Kunabantu abakhokhelwe to eliminate abafundisi. Ngithi today lo magada akho azokudayisa. The day ungawakho khona lizoboleka imali lithi lifelwe uma walo. Licela uliboleka u20,000 ufuna ukungcwaba. Wena uthi awunawo. Kade wenza umnikelo estadium ka350,000. Lelo gadi lizokuboleka kwenye indawo u50,000 u20,000 linikwe 50,000 bese liyakudayisa likhipha ishedule yakho ukuthi ngosuku lokuthi uzobe endana ukuthi uzobe hamba nosibani imoto ehamba ngazo namhlanje izobe zengaka lizokudayisa lo gadi. Today I say to you, we as izinyanga we came to a conclusion ukuthi asakheni umuthi okusizana nabafundisi ngoba nikwazi wenza imithi. Sekuprovile ukuthi izitha zenu niyazisaba, there is one hambe ngadiwe. Sekuprovile lokho asangabazi lokho. Sekuprovile futhi amaphoyisa awazimisela ukunisiza because awekho amaphoyisa azohleza aphuma epolice station elandelana nomfundisi ngoba uyoshumayela. Ake sisebenzise umuthi okuvikela abafundisi ukuthi bangabulawa isitha sika Jehova. Let's start from there, understanding icause ukuba umfundisi ukuthi umuntu omelene nesitha esingulucifer. And uLucifer urecruit abantu around ukuthi abamdestroy because uphethe ichemistry yokureduce amademoni into substance. Ngalondlela mfundisi thatha i-decision ukuthi ungayisoli and uthathe pride ushape uthini yakho uze kumina. Ngizokunikezela mina lento. Uxoshe labafana balo bekulandela or ubanizisa omoya ama duties ngaphakathi nokuthi balambeke. Kodwa stop being followed wherever you go because ukhona umuthi. Believe you me, ukhona umuthi. Angifuni ukukhuluma into eziningi ngoba kuzobe sangathi ngithini kodwa ngithi ukhona umuthi. Labantu uzobashiya ekhaya. Labantu uzobashiya ekhaya ukwazi ukuthi umoya osebenza uNkulunkulu wenza umsebenzi. Ungayisana no driver ozokudrivela kuphela ne-entourage abantu abasobe bekusiza ukuthi ehotela udle ungaloku untanta ehotela nomkhaba omngaka. Ngoba sanifuna isho exercise avese abafazana bezilutho nini hleze nithandaza. Ukwazi ukuthi ungahamba nalo kodwa hayi ukuthi uhambe namadoda ongawazi angasonto futhi. Ithini into yakho mfundisi? Labantu abagadile iningi labafaka iphandle ukuthi usindisiwe. No. Asinika umuthi that will protect abafundisi baqoshe lamabhodi kade agcwele kubona. Siyabonga. Babu Dokotela, ake sibonge bese siphinde sibheka. Babu Dokotela, ake sibheke lana iVibe FM versus Imbokodo FM i-marketing department yabo labantu. Ngabe ukhona yini umehluko? Ngabe injani Babu Dokotela? Asibonge kakhulu. Kunonoxolo kwiVibe FM. Unoxolo weVibe FM angaze ngimbone futhi angidinga ukumbona akangisiza ngalutho angirente ngayo, but she is so effective kwa marketing department. She is so effective, and if I do a payment now i-advertising kusasa iyadlala. Simple as that. I-advertising iyadlala, and then all they do ngifake ilook i-Black Stick Men's Libido kwiVibe FM, ngayifaka kwisiyathuka FM endwedwe lakho. Siyabonga kakhulu nakhona futhi ba-effective bobabili nje ngibafakela imali serious money mileage ngoba ngifaka ama-advertisement, but ngafaka i-Black Stick Libido. Unoxolo wathi Babu Dokotela siyidlalile studio but sathola ukuthi kunalo nalo efuna sikushintshe kwi-advert yakho mase siyayidlala ngathi nayi kushintsheni kulungile mase ningifakele invoice, of which they did, but invoice bengayifaki noxolo. The reason why angazi kodwa afuna ayifaka ngoba ngiyifunde nama-favors ngoba once umuntu akunama favors uthatha kuqala ku-control because wenza ama-favor kuwena, then that means alone ngayifaka i-advert ngayikhokhela yadlala within 24 hours, ngayikhokhela yadlala within 24 hours. Let's go to Imbokodo FM. Imbokodo FM angaze ngiye khona ngithumela abasebenzi bami bafika laphayana
bayithola ke attention kwathiwa umuntu oka marketing usese radweni bathuma Mbubisi mebesho ngilazi igama lakhe ngaze ngibone futhi angisiza uthe mesephumile eradweni guess what izinto zenzeka bathi bamfonela wathi usekudokotela usawujova phumile eradweni wangasi attenda wayela wathatha indlela zakho wayela kudokotela umuntu oka marketing njalo othenjwe istation wakudokotela wathi usawujova utheme seqedwe ukujova phinde wafonela futhi thina simncenga kodwa thina siyiclient somnika imali ama community radio station lawo awanamali engaphandle usi ayithathe emphakathini base wathi uMambubisi angeke ayithathe advert ephuma kwinyanga simple as that cut it off ngeke ayithathe advert ephuma inyanga not ukuthi advert yethu mhlambe inokucwasa inanga kuthiwa ngeke bayithathe advert ephuma inyanga umuntu nje oyinyanga basebenzisana nomuntu oyinyanga kanjalo angathi mina it is okay but kade bedayisa iSutherlandia ilabatheka iSutherlandia unwele kade bedayisa umhlonyane bebedayisa khona omunye umuntu Moringa kade idayisa kakhulu iMoringa bayiphusha yonke lo mithi la kuyona imithi eseBhayibhelini yabo imithi emile emhlabathini kaJehova and then bayiphusha those products abaphusha the herbal the all herbal but mina ngoba ngiyinyanga babudokotela phithiwa LTD oyinyanga abasebenzi nenyanga angazi ukuthi lento iyabasebenzela yini guess what bengifuna ukufaka ama advert awu3 lapha yana bengifuna ukufaka icash flow oil bengifuna ukufaka umuthi okuyekisa abantu idakamizwa and then because of ngiyinyanga kufuneke ngibanyekisa abantu idakamizwa bengifuna ukufaka iEl Shaddai ezimanga something that helps people to find impumelelo into abazenzayo nokurelieve abantu kuma cases of generation kwathiwa ngoba wenyanga cannot ngizama ukuyibheka lento ukuthi ama community radio stations if ezoba grossly biased ngaleyandlela I don't think ukuthi it will prosper them if bezoba grossly biased ngaleyandlela ngiyasebenzisana no 1KZN TV namhlanje ngizobafakela imali yabo esubstantial hayi ukuthi ngeInstallment ngizobafakela nje ingene nje same time abazange babheka ukuthi babudokotela weyinyanga asisebenzi nenyanga lento it reduces ukuthemba abantu osukubabeke kwiplatform ngoba anginayisho ukuthi iexecutive iyakwazi lokuthi they have lose so much money because mengithi so much money mengibala imali engiyifake kwi-vibe nemali engiyifake kuthuthuka it's too much ngoba ngifaka ama advert almost 6 kulaba abantu and then I'm paying per advert I refuse to be discounted angifuna ama favors because ngiyazi ukuthi even ejele muwaqala ama favors and then bagqilaza bakushanga ngenkazo because usuthatha ama favors manje njengoba mina ngumgaqo kanje ngiyilayithela ifavor angifuni then imbokodo ke yangi-embarrassa ngayo yonke indlela and abangizange banginikele statement esinye ukuthi babudokotela sine protocol 8 under this clause we don't take products aphuma afanana nalawo because of this and this and this we don't know and uma Mbubisi uthe nje cut out asebenzisana nenyanga asithatha into ephuma enyangeni the problem is what tax labayigibela bayazi uthenga abani babudokotela bakwesizwe ojabulile sithi iattitude yembokodo FM it's not helping abanye abelaphi bendabuko even though they speak sense because of abasindisiwe we have to ukuthi ube umuntu osindisiwe in order to do business with them but umuntu okhanda ugesi khona anginayisho ukuthi usindisiwe umuntu weze plumbing khona anginayisho ukuthi usindisiwe even i-telephone exchange if enenkinga ka Vodacom no MTN umuntu ba ophendula ucingo mebe request anginayisho ukuthi umuntu osuke esindisiwe ngisho ukuthi lento yensindiso nathi belapha endabuko izohamba ifike la eclash khona in a level that no one tolerates each other kanti we are very soft we are into business with mina ngine business ukuthi uyisulmane ubani insiphi yawa as long sikhuluma into in a sense we harm no children no women nobody else senza into within the parameters of the law we can always work babudokotela wesizwe ojabulile siyathobeka sibonge kakhulu babudokotela ake sibheke la kunalabantu babudokotela usola ukuthi umuntu lokulethi ekhala ethi indoda yami ihambile khonyana wami bamthathile kodwa labantu labo kodwa abezi abafuna ukuza futhi kubabudokotela umuntu onayo le nkinga enjalo babudokotela khona yini into ekufanele ayiphathe emeza kuwe okay asiyabonga kakhulu sizokuphendula lo ngicabanga ukuthi futhi abase embokodo FM bazoba ne challenge okungithola because I don't make friends with people umuntu engizanga emphasize kuyena ngamtshela ngathi uPastor Belebane kanti Pastor Belebane bayangirejecta because ngiyinyanga wathi babudokotela I've got no say because nami ngisebenza eradweni ngalondlela ngisho ukuthi
bangaphinda bayi-verify lona if umambo beseyiphika lento idakazi lona, because we were pushing all the avenues in order to use the station for ukuthi abantu basizakala baphume edakamizweni nokunye. Okay, ake sibuyele kulombuzo wakho uphinde ke ubuze kahle kahle. Sifuna ukubheka laba Dokotela kulabo mama laba abathathelwa amadoda amantombazana asemancane abathathelwa abakhwinyana ukuthi isidingo sokuthi aloku ehleli phansi ekhala kuzomsiza ngani, mhlambe yini into angeza nayo kuwe Babu Dokotela ukuze akwazi ukubuyisela umkhonyana ekhaya. Abona ngesonto ngidrive it's 24 hours ngoba ngidrive from ngo2 ekseni ngazafika ngo2 ntambama ngophinde futhi ngabuye ngadrive sengibuye drive 24 hours ngoba bese ufuna into ezifana nalezo ukusiza nina abantu. Lapha ngibuye nento ethi kufuneka umuntu othi Babu Dokotela unkosikazi wami usena 3 years ahamba, oBabu Dokotela ubaba la ekhaya usena 2 years wahamba, kwakuthi siyadla sidla ngomakhelwane. Ngifuna umuntu onjalo akathola isibuko, athole nje isibuko kuphela. Mina uma ethola isibuko mina ngizomnika amafutha emamba emnyama, imamba zothi khona ehlaza khona emnyama, bese ngithi akenze lento engizothi akayenze. Ngifuna mina umuntu okuthiwa hayi ohamba izolo uyabuya, hayi ona 2 months ahambile, ona 2 months ahambile usazwa ngayibuyela mina inkinga. Ngifuna lo sayitshethe permanent la khona. Ngithi mina mama ungangichithi as if mina ngizokunika isikhafulo, le khafule esenikhafule ngaze ifaka umchamo ezinama gems. Hayi mina ngitshela lonto, ngifuna mina ufike nemali ngikwenzele into uphathe u10,000 ngoba uzizwa lesikhafulo. Ngoba uthe umyade ngifonela esempumalanga wathi Babu Dokotela u10,000 isikhafulo ngidlalela ngaphinde ungifonele yazo. Ngicela ngicela ungifonela. Angizange ngisho ukuthi mina isikhafulo se10,000. Ngithe mina sikhuluma ngomuzi wakho ngenkomo zakhe ezingekho ekhaya. Ngikhuluma ngomuntu mina owayambathise ekhweni lakhe. Ngikhuluma ngomuntu mina wakhipha imali wahamba inkomo zingale namhlanje umuntu uhambe nengane zakho. Wena uzongitshela indaba ukuthi isikhafulo leso. Sibuyisa umuzi wakho that is stolen. Ngikhuluma ngomuntu mina umshintshe identity une-marital status because of you. That is why I charge 10,000. Ngoba lapho sisuke sibuyisa into organ yakho that is stolen by terrorist empilweni yakho. That is why ngithi mina uma ufuna abuye angifuni laba kuthiwa bahamba izolo bahambe ngoLwesithathu uthi hayi manje bengimfona asayithatha, angifuni azithathe. Kodwa uma umshaya ngemambe emnyama ngifuna umshaya usuvala ifoni athi akufonela ngakutholi. Methi akufonela ngakutholi angakutholi nje ucela ungasondeli kuyena. Uthanda uyidelete number yakho ungezuyibona mefoni. Aze send message athi awuyini ngathi yakufona luphenduka nocingo. Uthi aphe number yakho sangayidelete mina ususuka ngishiya. Athi hawu songazoyidelete pho. Ngifuna ukuthi ungabe wena umncengayo ashawe induku kuphela. Wakudlala omkhulu hayi inkulu. Wena phatha u10,000 ngizokunikeza lento mina. Ungalobuzi ngisikhafuleni ngithi hey uzokufunda umqondo wena. Ake sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Mangabe sithi Wenzani EMJONDOLO wenyanga yami. Woza for usizo. Ubani labesikhuluma nabo la. Kodwa ngempela nje uphethe umuntu wenhlanhla nje EMJONDOLO ufunani. Iblenhlanhla kanti iqala nini ukusebenza lo muntu wenhlanhla. EMJONDOLO ufunani njalo. Kupake ne14 la masonda khishi. Masonda khishi. Hayi ngeke mkhulu ngisho lutho. Kodwa ngithi ngeke mkhulu hayi ngeke. Ufunani veze EMJONDOLO? Ake sikhulume nabantu abathi bangabalaphi bendabuko. Bathi Babu Dokotela lento obuyisho isingifakela ihlazo kumakhelwane ukuthi nangi Babu Dokotela ebuza ukuthi wenzani EMJONDOLO ngoba uthi umuntu wenhlanhla. Imile lento lokhu ikhahlele njalo ithi we understand why usemjondolo. Into ekubeka EMJONDOLO ipride onayo. Unento ethi wena yikho inyanga ebovu. Wena wethi unento ethi wena ungizowasho wathi inyanga ngathi uPopo angilisiphele ungizowayidlalela wayengangihlaseli, there's nothing angayisho ungihlasela. Then ungizowasho wathi inyanga ngathi uPopo ngabe ufunani kuPopo. Inyanga enengalo ngathi Danone. Mina ngisona strawberry mina. Kusona nje strawberry. Wena into ehlasa EMJONDOLO ile pride onayo. Yile into ehlasa EMJONDOLO ile pride onayo. Kunenyanga engabe kade zaphuma nje kupoverty because iba ne pride. Kunenyanga ezingakwazi mesikhuluma nje wena kaNdaba ezingakwazi ukusubmit. Simple as that ezingakwazi ukusubmit nje. Inyanga uyenzele iprotocol. We are not going to pay for an advert. All I want from you, mengifuna izizwe ngifuna unginike. I-contract imi lapho. Njalo ngolosini uzoshoot for 4 months. Kodwa mekukhona umuntu engifuna kwena ungangidayiseli. Athi umuntu awuzwe lo muntu ulashwa imithi yami.
ayikho lenyanga iprotocol ekushayayo idiscipline awunayo you are refusing to be mentored to be mina kunenyanga ezinye ebeyishutha kumina ekade singakhokhi but bekuyi mentorship ukuthi bengifuna umuthi ukuthi angukhokheli wena uyawuletha ukuthi uthola emalini ungangifoneli ungangichazeli wena ufike unginike mina ngizokunika camera kuphela lezo nyanga ngezinjalo ukuhlala kwakhe emjondolo ushawe iloko nje kunenyanga ehlele emjondolo enomuntu oright kanjalo umsebenzi engafika la you present imisi nginike phela yabo nginike phela futhi ngibe nawo lo muthi mina umphethe umuntu osile funa nginike manje le nyanga lezi zishawa mentorship they refuse to be mentored and abafuna ukusubmit with authority once you submit once you be mentored Babu Dokotela you don't know how weak I am very weak when it comes to mentorship mina mengihambile ngaye enyangeni I lay myself low mina nginayo lento ukuthi enyangeni kufuna ngikuze ku20 ngizohlala khona ngihlala noma kuplate ngihlale khona ithi ngathi kuno dust ithi amkhula udust esigodlweni awukho dust esigodlweni anything inyanga ishoyo ngiyasubmit because there is something a potential engifuna ukuphuma nawo la ngingayisoli ngafuthi ngingaxolisi mina ngifuna ngilonginike into ngilongifuna ukuncengwa ngidatshukelwe inyanga engifuna ukudatshukelwa that is why I stuck emjondolo change your attitude nyanga yami start to respect the one that leads hlukana nokuba nabangani abala follow abantu iba nabangani abalapha phambili zama ukukhuluma nabaphambili labantu abaphambili bona banemission abazosho thina sadlula kanjela abantu abanjalo abakwazi ukusubmit ku-authority yenyanga baphumelela ke Babu Dokotela babuyisizwe babujalela umfana omuhle nje ekhehlela umlungu siyathobeka Mlaleli isangashintsha impilo yakho thola nansi indoda edla masi indoda le oyithuma ikwenzele konke okufunayo le ndoda iletha abantu kwibhizinisi lakho le ndoda izivula zonke izinhlahla zakho woza sikuvusele yona ngo30,000 rand kuphela 30,000 rand kuphela sishayele ku063 689 8922 063 689 8922 indoda yezimanga indoda edla masi Sibonga Babu Dokotela ake siphinde sibheke la Babu Dokotela masithi your wife is a gemstone mphathe kahle ayibuza kahle qala revise igama gemstone not gemstone itshela amagciwane gemstone gemstone ngifuna ukalingengisa qala ureheza kahle ngisayisho futhi okay your wife is a gemstone okay let's go